Hayi lona liyashunqa inkosi impela liseziko. Uyabona, it may not be yesterday, today or tomorrow. Abantu abasizona ilima, but definitely ukukhathaza umphakathi bese ucabanga ukuthi uzogaluza ngoba bayazi ukuthi very soon kuzoba nenzalo yakho ezofana nawe. And ngiyabona ukuthi ucabanga ukuthi abantu bengasuke bemgijimishe manje izinto yishisa zinje esayilento ayiyona. Hayi abantu abasizona idomu. Kunomthetho eNingizimu Afrika. But khona the day ayokwazi ukurelaxa khona azakhohle ukuthi wenzeni. Miyabona mina nguyena uma kukhona uhlobo lesalad engakaze ngiludle. Hayi ngabe kunamhlanje ngiyalishova. Uma kunendlela ukuthi ayihambela igijimele ko Table Mountain lapha na Western Cape, Cape Town. Ngabe ngigijimela zonke lezo ndawo futhi mayivuma amandla imali. Even ngisho naseDubai ngaya khona at least zithi insizwa zingibeka laphana ngibe ngazi ukuthi khona into engiyilentozanile ngiachievile mhlawumbe la abantu abangaze bayiachieve. And ngifisa ngathi ngingalekelela yena ubaba lo kaMasingcwabisana lo kade emthuka la. Futhi ngiyazi umnumzane lo uyawunenhliziyo enhle kakhulu ngisho engayazi lento engahlangene nayo kodwa ngoba umuntu ovelele uyolekelela nje ukulekelela umndeni. Nomndeni ngiyazi ukuthi awuthandi ukuthi awunayo indlela yokulawula isimo ngoba uphumile esandleni already and akusikhona namhlanje. And leli cala lalomfana lo ngisho ngathi uhambile into edidumseshi. Ungayiqala ngapi nje since efikile la ku TikTok wase wahlonywa ubaba wakhe iCrown. Uma kuthiwa uyi-investigator nje umseshi uyaqala uyoqala kubani uyosola bani uyodonsa ucingo la yena muphi umuntu bangakanani abantu akabathwayelithelile ngabagibele ekhanda ngendle lapho nje ngingakhohlisana nje ngendlela yena uniduduzane axolisa withdraw mina ngabe ngithuka inhlamba mo ngiyazi vele definitely ngabe nje mina ngiyaqinisa nje la esandleni senhlamba ngithi kuyafana vele sekuyilokho so kusizaphi ngabe uyaqinisa nje yena mina nguyena ngabe ngiyaqinisa makukhona omunye umuntu okhona ngabe ngisale sengiyayenza yonke leyo nto leyo jabula umuntu omkhavile noma onelentozana ilento le ne birth certificate yakhe noma icopy ID because umuntu lo uthi umkhava yabona khona lama policies la akhokha ngempela lawo 800 something kuyaphezulu hayi ngamkhava ngaleyo ke mina asibingelele umkhulu umncisho lokhulumayo nganza kwethu kubo bonke abantu abasebenzisa uTikTok ngicela nilimake losuku kunempi enkulu ezayo kunomsindo ozosuka kwaTikTok kunento ephekwayo la kule social media isexwayiso sami nje ukuthi nibambe iqini nganza kwethu sona sexwayiso sami leso nibambe iqini ngicela nisave le video ukuze niyoba ngofakazi ukuthi unqushe washo lukhulu esazolibona luyeza ngibhlungu ngoba yilokho bafuthe ngakusho be careful ngenza kwethu